Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Ja. Bot. Ja. De bot. Wathini yena? Yazi umuntu avele aphendule ukuthi umbhede nje umbhede umodabe ezombhede into iphendule umfazi. Kodwa bese kusho ukuthi vele mina gogo bese ngibonile ukuthi Ukuthi hayi bo. Eza kunakile kwanginaka. kwenzakalani lapho. Ungahleki. La ungahleki umfazi wabantu lo uxakekile. Uyezwani? Ya. Ufuna Hayi, faka imali. Ja. hayi. Yini? Yaqala yaphambana ulimi. Kanjani? Faka imali. Ehhe. Manje Ja. Uthi yena shiya. shiya imali uzobona. Angani cishe kuhambisane nje lento manje yini wena esixaka? Wegogo. Nakhe. Ungani nginento yongayithembi nje lento yenziwa lo mama ohleli. Cha bo. Mina nginawo amasetile. Hhayi, mina nginayo-ke vele. Ngizokuboleka. Ngizokuboleka. Ningabosheshe nithathele phezulu Cha izinto. cha cha uma exakekile umfazi simshiye sabafazi. Usukaphi umfazi ekhuluma into esingayizwa? Usuka khona lapho kusukwa khona. Sawubona we mama. Ja. Uyena into ayaziyo ushiya kuphela. Asibisi. Mama, Nakho okuncane mina enginakho. Uyabona abantu kade bephosa lapha. ngiyavuma ngiphiki kodwa mina ngifuna ukukhuluma naye phela. Mhlawumbe angas Cha bo yini Gogo, mhlawumbe singamsiza nangomthandazo, singamsiza nangomthandazo. Cha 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 nginqena kabi ke. Manje uyohlala ehleli lana kuze kube yinini? Uyohleli nje uyoba umfazi ohlala ehleli la kanje. Cha bo uzomenzani? Manje la usuthandazele kuzokwenzakalani? Inkosi izomsiza kwazi ukuthi inkosi iyasizana. Kulungile kodwa kwamanje simnikeze imali. Ima gogo uma ncane ngokufaka Hayi mina imali. ngifuna ukunikela phela. We mama, usukaphi intombi? De bot. Usuke eTiburi. Angiyazi ke lokho eTiburi namasibisi. Kodwa yena uthi Tiburi usuke eTiburi. Akuyona ke indawo yalana leyo. Ima ke ngane yakwethu. Awuphinde ukhulume? Ja. Shiya. Uyakuzwa yini ekuzwa la uthi awuphinde ukhulume. Uyayizwa yini? Kodwa akakulutho masibisi. Uthi akwenze njani? De bot. Thimbul shiya. Thimbul. Uyabona ke, uyabona? Kukhona into engahlangani la. Yeah. Ngesikhathi ngimbuza ukuthi owake uthi cha gogo gogo ima. Ngesikhathi ngimbuza ukuthi owake uthe Thimbul. Usiyaphinda futhi mangithi akaphindi uthi Thimbul khomba la. Ikho into engahlangani la kulo baba lo. awu lokhu wafaka izinto ufuna ukuyiphenya uyigumbulule. Wegogo. Hayi ujahile. Ja. Sesoze sishaywe manje. Awuphinde mama. Awuphinde awuphinde. Ja. Uyalwa ke manje. Imake Ngiyamtshelile ngathi imake. uzoshaywa. Wegogo. Masibisi. Gogo, ngicela ulalele le voice ephuma kulo mfazi. I-voice. Ithi akaphinde gogo kakhulu befuna ukulalela iphimbo lakhe. Ja. Gogo, awunazela iphimbo eliphuma la? Khuluma ngomlomo, ngifuna ukukhuluma ngomlomo mina. Ja. Hayi gogo ngeke. Wegogo. Wegogo lalela la ngikutshela. Mina ngiyayazi imikhuba ka-Abigail, ngeke uzongitshele ngo-Abigail. Abigail wa. Ikhona into engitshela ukuthi u-Abigail lo. Abigail wa kwakwami. Ja. Bangakho hayi ngomakatha. Makatha wabo. Umakatha lo. Umakatha lo gogo. Hawu phela ngabe usehlule. Hawu ngabe wehlule. Ja. Uhlule wena. Ugogo ngisho amehlo akhe ngicela umuka amehlo lo mfazi. Amehlo ma. Amehlo makathana. Uthini? Uthi shiya. Wabona yabona yanciphisa wegogo wegogo. Sizofela emanyaleni sidlale Hayi makatha. waphuphutheka ke manje. Yabona nje wanciphisa yanciphisa. Ja. Eh awubheke yonke into. De bot. Wegogo. Afune inyawo zakhe. Buka lezi zicathulo. Wece lo uye. Buka lezi zicathulo. Kodwa phela iy'cathulo ziyafana ke ey'tolo. Singakushiya ke lo. Ubani omunye umfazi omaziyo nezinyawo ezinde kanje? Wehe gogo kusho ukuthi wena uma kathama kuthi ufile wakweceka wathini ayikho into ongakwazi umbona ngayo. Usho lo qondo ukuthi ayikho into ongakwazi umbona ngayo. Mina ngeke ungitshele ke ngo-Abigail. We-Abigail. Hayi phela ngabe usehlulile. Izinto esezenza la. Ja. Ja. Ngiyambona uqhweba wena ngoba uyakubona ukuthi uwiki. Uwiki wena gogo. Wemfazi. Hayi Ngeke wena. gogo ngeke. Ja. Nama ja. Hayi msuse, msuse lelo duze simbone kahle. Ngafa. Susa. We-Abigail. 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 Ngeke gogo. Hey! Hayi angikukhohlakele wena. Hayi we bantu, hey. Masibisi ngempela uyobuyani Awe ma. uyobuyani uyobuyani nobunje. Hey Ushutha lento wehlule. yenzayo. Wena Abigail izinto ozenzayo. Usawazi ukufaka inzilo indoda ekhiphile izinto. Hey Moses we. Ngicela ubuse iduku lami. Nanto kuwena vele. Masibisi ngiyathi Cela usukume la. uzongiphela imali Sukuma, abangipha yona la. sukuma, Uzongiphani. Sukuma. Sukuma ukhohlakele Angithi wena. ngishilo masibisi ngathi shiya noma thimburi. Uhlulwa yini? Uhlulwa yini ukuthimburi? Bukani izimali zabantu. Bukani uNkulunkulu nezimali zabantu. Hayi lo kade Wena zama shame ehluleka. Hayi mina ngikhathele. Kanti matha usabona ukuthi Engayizilela kanjani ingane yami iphila saka? Wena ngoba- Uyabona lento yangenza ukuthi uma kavuse egule ngoba ngabe uyena lo thathwa umfazi. Ngabe akayenzi yonke lemkhuba. Yeke zilelwa kanjani indoda iphila? Wegogo. Hayi, Ngoba hayi, kuthiwa hayi, nginendoda yangempela ngaba ngihleli la emgaqweni. Awuhlalisi ukuthi awunandoda abafelokazi bangempela basemakhaya. Ah, Abafelo kwangempela ngizwe ukuthi ngithini wena. Leyo ngane yakho izonginika le mali engiyenza la. Hayi wena. Izonginika le mali engiyenza la ngoba njengoba ngihleli la ngiya. Kodwa izinto ezozenzayo wena usukume Sikoti. Eh, wena. Sukuma sukuma Thimburi. sukuma. Akho thimburi la. Sukuma sambeni. Lezi zinto Sikoti yini lento oyenzayo wena ngempela? Khipha inzilo ubani vele ozomgeza Ubona- lona macele ubani ozogeza lo wena sekini macele wena masibisi ubani ozogeza lona Azivumelane le mali ngisusa la ngizoniyenza le mali ebengizoyenza. Imali yani Abantu makatha. bafaka imali uyayibona imali la. Awuboni wena usonke le mikhuba yala business yakho ohlelo wenza owumphupha walungi. Awusaboni wena Wena usabuki. Masibisi. Awusukume samba sukuma sukuma. Wena Masibisi. Unqingana na ubheda la. Wemasibisi Ukunja nje. uwadayisa lonke ibhodo ngo-30 rand Uyagula phela lona. Wonke amabhodo lo Sukuma, sihambe. uzothi shimburi Usibukisa nabantu uma befika abantu uhlela nabazothi abantu uhlalele la. Namhlanje beloshona ngilihlanganisile Hayi, i1000 uzonginikeza ke leyo nonsense. Hayi, 1000 la. nonsense. lana hayi chama kodwa macele hayi wehlule shame hayi eh Wena ningalwi ningalwi myeke lo hlanyayo. Siyabonga kulaba abasubscribe ke laba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe ani ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nani aniboni. Ubakafelani Hayi pho? ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment laphana. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.